Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo. Igama lami nguSambiso Ngwakandlozi. Ngicela maqala ukuvakashela le channel, ucofa subscribe, phinde uthokozele le video. Wembukeli usomlomo we-ANC kwisishayamathetho sase-Free State unkosikazi Zanele Sifuba uvulele icala wesilisa lokusabalalisa ividiyo yakhe yocansi. Le video ibizungeza esinkundleni zokuxhumana izolo eshiya abaningi beshaqekile ngalokhu abakubonile. Imbiko ithi lo wesifazane ugilongo wesilisa okukholakala ukuthi yisoka lakhe elidabuka eNigeria belifuna likhokhele imali engango-300,000 ukuze lingayisabalalisi ividiyo yakhe enqunu. Kuthiwa uSifuba wale waphetha ukukhipha le mali, yingakho lo mlisa bese isabalalisa le video. Namuhla uSizwe Zingiso okhulumela i-ANC isishayamthetho sase-Free State uthe uSifuba uvulele icala umsolwa. Mbukeli, ngicela ubeke uvo lakho kwi-comment section melana nalolu daba ngizokubona kwenye video elandelayo. Usale kahle.